Ikerubi neserafime zonke zimana Sithi ungcwele ngcwele ngcwele Once more, Cherubine Seraphime. Let's say zonke zithungcwele kuwe nawe. Ngiyabonga moya ngcwele. Jehovah. For the last time, Cherubine Seraphim. Zishomo yethu zithungcwele ungcwele uyingcwele Jehova Thixo wemkhosi sithi ngcwele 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 Jehova Thixo wemkhosi. For the last time. Zisho zithi ngcwele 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 Jehova Thixo wemikhosi. Zithi ngcwele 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 zithi ngcwele. Oh, I love you, Jesus. Jehova Thixo wemikhosi. Jehova Thixo wemikhosi, Jehova Thixo wamabandla bonke, Jehova Thixo wemikhosi, Thixo wemikhosi, Yebo Thixo wemikhosi, Jehova Thixo, Jehova wamabandla bonke. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Umuntu akathatha ithuba bethandekayo ngaphandle kokuthi ixesha sihloniphe umoya ingcwele inkosi yenkazimulo amandla ebandla phila kwalo phefumula kwebandla ukunqoba kwalo isithanda somphefumulo wethu uNkulunkulu omuhle nosithandayo sibekezelelayo ohleli nathi onathi okithi kuze kube phakade ngazi ibandla likuphi siyahlonipha his wonderful presence in our midst. We can see, feel, know ukuthi ukhona, siyazi, siyezwa, siyabona ukuthi uphakathi kwethu ngaphandle kokungani baza siya understand ukuthi njengebandla likaKristu especially einsukwini zokugcina sishiywe noNkulunkulu umoya engcwele who leads us. Lithi iBhayibheli elihle usiholela odwendweni lokunqoba. Kuno amen elindlu. Ngicela sishayele umoya engcwele izandla ezifanele uNkulunkulu and give him praise. Let's give him glory. Thank you. Ngixolisela umama umpostoli umbuyazi bathandekayo is not part of the church due to some other 1 2 3s athinta ifamily yethu but nje ukhona yena. Amen. Sidlulise ukubingelela kakhulu bathandekayo bamantshinga, siyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelele the great family bathandekayo family yakwaNdilele. We are overexcited babamdilene nomamdilene namhlanje khona ugogo nomkhulu.
Sijabule lento engeke ezokwazi ukuyichaza. Bathandekayo, it's a wonderful family, umndeni omuhle nosithandana nathi siwuthandayo. Siyajabula masibona ubaba kanye nomama. Hey, ngeke ngabona iclip kaMama laphana engasadumiseli khona kube mnandi. Ngathi umama ndilele kanti into iphuma ngapha. Ngicela shayele abathandekayo ifamily kakhulu izenza egameni kaJesu. Wonderful people, siyabingelela kanina nonke bathandeka abafundisi bonke bakhona, i-team yonke abazalwane, sanibonani bathandeka i-band, i-team yonke, Mashas All Ministries, Molweni, sanibonani sisters, brothers, sanibonani ngegama lenkosi. Isibingelelo sifaka uJesu phakathi ugada uma uvuma sawubona egama likaJesu. Sanibonani, happy new year emthethweni wakho. Senikhohle nokuthi siyaqala ukubonana, happy new year. Hope nibe nesikhathi esihle with your precious families nakuma holiday. uJesu waba inkosi. Siyanibona niphilile and health and right, and we praise God for your life. Thank you so very much. Abanye sanda qeda ukuhlukana nabo manje nje kwi conference enkulukazi ebesinayo kulapha ya. Angeke siphinde siyimemezele ya conference siyotshelwa ababeyile. Ibona bayoxoxela kangcono ke then ke siyobona bona noma babuke kanje ebusweni uzobona hayi khona ababuya khona. So inkosi ibe inhle kakhulu. So thank you so very much. Abasane bethu abasilandela ku enkundleni zokuxhumana who are always worshiping God with us. Bahlale bekhonza nathi every day. They worship the Lord with us, praising God with us. They even give, banikela nathi, bashumayela nathi, bathandaza nathi. So they are part of this wonderful encounter with the Lord, and we praise God for them. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela shayele bonke abazana basibuka ku live izandla. Sibashayele izandla ngokwaleyo. Oseduze osemva kwendlu yena akeze ngala sishayile yena shayele laba bakude malibonge igama lenkosi. Aphuthume lo oseduze azokhonza. And inkosi ithembekile. Malibonge liphinde dunyise igama lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Siqala unyaka 2026 of which is a wonderful year, and we are uNkulunkulu sifaka kwi season a powerful la ibandla khona liya ngokuya lisondela ecebeni eliphakeme likaNkulunkulu ngalo ibandla, and siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngesikhathi esikusona nakanga ongazi angacabanga isikhathi esinzima, but that's not true. Isikhathi esikhulu nesihle esikwi favor eningi kakhulu yebandla likaKristu. Siyaphinda siyasho bazalwane, umuntu omzalwane osindisiwe hayi omsonti, omzalwane osindisiwe shall experience inkazimulo kaNkulunkulu angakazazi ayizwe eqaleni, because uNkulunkulu lithi iBhayibheli lokho indlebe engakazi ukuzwa nengawo nesolo ngakubonanga, inkosi ikulungisile yakulungiselela kodwa laba abamthandayo uNkulunkulu. So God has something great for your life. Somebody say amen. Ukube ngisebandleni right ngabe amen wakhona ufane, and statement is cool, amen unama vibrations ngithi God have something great for your life. Yeah, uNkulunkulu usiphathele into engcono kakhulu bazalwane. Let us just keep on pushing, praying, trusting God. Simthemba uNkulunkulu uqhubeke sikhonze. uNkulunkulu una something great for impilo zethu. Ngicela sifundeni izwi lenkosi encwadini kaIsaiah 53. We shall read verses number 19. It's one of our theme verse yale season esikuyona. Then we also going to read Luke chapter number 7 verses number 16. Then sizobe sesiyafundani ke something that uNkulunkulu ayibeke in my spirit. Namhlanje ngifuna sibeke nje basic ongenisa unyaka. But uNkulunkulu una something great. Ngakhohla bathandekayo asika phumi kwi subject kaMoya Ingcwele. uMoya Ingcwele sokhuluma ngaye uJesu azabuye, kodwa ke we are just looking at this uNkulunkulu aku. Ngicela ngiqalela nge-New King James Version. But ngicela ufundeke wena ngesiZulu, so bese siyakufunda ke ngolimi lolu lase Ngilandi. Verse 19. Bekani ngiyakwenza okusha. Kuyaqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane
nemfula kwahlongasibi. Behold, I will do new. Behold, I will do a new thing. Somebody say, I will do a new thing. Yeah, uNkulunkulu wadala lapha khuluma la, not you. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Somebody say amen. Cela ufake iNLT ke mase siyakhuluma very shortly about something that is in my spirit. For I am about to do something new. Somebody say something new. Yeah, come on church, somebody say something new. Yeah, for I'm about to do something new. See, message to verse sentence elandelayo, I have already begun. Anishon sonke sithi uNkulunkulu seqalile. Uma khona wakho mayingasho kungenza ukuthi une challenge anyanyana nje uvela umshololo unyusa ivolume wena shona thatha uNkulunkulu seqalile. Yes, little Bible, I have already begun. This is a portion ekhuluma ngoNkulunkulu nezenzo zakhe. And this time akasayisho kwi future tense, sentence lokuqala ukhulume ngendaba ikwi future tense uthi I will, for I am about to do something new. Uthi ke ngizokwenza kusekuduza ukuthi ngenze into entsha. Usethi ke lapha ka see, that is very important. My Bible balithi see lisho ukuthi iphecelezi bracket position yourself. Mana kwi angle la uzokwazi ukubona khona uNkulunkulu wenzani. I don't have a church. Leli gama lika see lisho ukuthi mana kwi position, be in position. Vuma ke uNkulunkulu akumise la uzokwazi ukumbona khona ukuthi wenzani. Kade ngishisa abazana nabanye slogan because lento engiyikhuluma manje kade ngiyikhuluma futhi ngiyayiphinda. Ukuthi yenza isiqiniseko manje ukuthi uma endaweni eminye emthandazo ofanele uyikhuleke ngaphandle ukuthi Lord give me power right now ungawuyeki kodwa Lord position me. Ngenze ngime la ngizokwazi ukubona khona mawenza something. Ngoba ku possible kusebandleni right like okay, ku possible ukuthi uNkulunkulu asebenza azaqede ungabonanga kodwa wena. Kuqashe kuwe kukhanye kwabanye. I am just praying for your life today. May the good God help you. uNkulunkulu akumise kwi position la uzokwazi ukumbona khona enze move. Ngisho uNkulunkulu enyakaza kancane ume kwi angle yakumbona khona God is up to something. Listen, for I'm about to do something new. Somebody say amen. This is the promise ezofulfilleka same time. Simuza uNkulunkulu ekhuluma isithembiso phinde futhi ethi sengiyasenza isithembiso engiqeda ukusithembisa. Awu somebody say amen. Uhlanganisa isithembiso ne-fulfillment ubhanqa ndawonye in one verse. Kuyashesha tshela umakharanti kuyashesha shoot. So I'm about to do something. Nginebandla eThekwini basho. Bengenzela ukukhonza nabazana khona kade bekhonza kahle lapha. So for I'm about to do something new. Somebody say amen. Usathi ke see ugama lika see ngiyaphinda bazalwane is the position of the church. Umethe uNkulunkulu bheka usho ukuthi mana la uzobona khona. Ungasitheki. Hey! Angaze nganifaka kumbhoshongo. Awu 2020 from 2026 thina sikhuluma ngonyaka bazalwane because ayinama contract ka 12 months into esikhuluma. We are prophets of seasons. Yeah, 12 months is too small for what we are talking about. Ngane kakhulu bafethu inyanga insuku ezu 365 ngane kakhulu. Ayikwazi ukucontain lento esikhuluma manje. So I'm not against unyaka and stuff. So I'm trying to say we are telling you ukuthi uNkulunkulu wenzani kule season going forward. Take it. Somebody say amen. Lo nyaka ungami la uzositheka khona. Stand in a position. Uma ubona ukuthi hey bayakusitha abantu gijima njengo Nicodemus. Who's this top short guy? Zacchaeus, yes. Gijima njengo Zacchaeus, climb kwi sycamore tree. Try yenza ama means ukuthi uyibone move. Ukuba lo wabhudo wakwathwala ipride ukuthi yena u director waka SARS ngaba akayibonanga leya move. So ulo wababa wabamba ukuthi hey kunomnyakazo wenza uNkulunkulu kuyisithi yami wathi angizohamba ngisithwa abantu bethatha iadvantage ukuthi ngimfishane. Lithi wayengakwazi ukumbona uJesu. uJesu was there but wayichallenge ukuthi wayemfishane. Kuyenzeka usitheke imove ikhona. Uthothi iposition omuke uyawuboni kahle phambili. Nithuleleni ngisho mayela.
Akuzona ke insuku zokuhlala la ungaboni khona uma uluthatha uyaqalaza uboni shifter mover thatha indawo ezokwenza ube clear because God is about to do something new. Ngithandazela ipulpit elinye eliphakeme engizothi mangimkulo ngizomhlaba wonke. Sekuyobonakala ukuthi abase Asia bangizwa kanjani ubonakala ngizokhuluma isiZulu kodwa. Niyangizwa kodwa bathandekayo. Take this thing in a very serious bathandekayo. Mana kwi position insuku lezi zokuvuma bima kwi position. Ngakho mina igama ethi silide. Ungashumalanga inyanga yonke. Iba kwi position la uzobona khona uNkulunkulu wenzani. Listen. Lithi iBhayibheli bona ke sengiqalile already. Lithi I have already. Leli gama lika already shuthi hayi lento futhi isivele siyagaya isonto. Lithi iBhayibheli I have already begun. Angizoqala manje njengoba ngisho ngiqalile. Yaze ngenza into eyenze ukuthi uNkulunkulu asho ushiso ukuthi useyenza vele. So position yourself, church. Position yourself. Church, position yourself. Move endaweni esithayo. Move endaweni esithayo. Hey, move endaweni esithayo. Akuzona insuku zokuqala ukusitheka la lokhu uzwa ngomsindo nje ukuthi indaba kwenzakala ukuthi angiboni kahle. Hey, make a way. Pave indlela, somebody say amen. Makushunyayelwa ifront line isuke inabafundi, second line isuke inabafundi. Sinithuleleni ngisho manje. Makushunyayelwa ifront line mostly endaweni eziningi isuke inabafundi, the second line inabafundisi or abashumayelo server staff. Makunyuka ithatha ipeak intshumayelo. Ngikhona inkonzweni kodwa. Mayithatha ipeak intshumayelo obvious abafundisi bavele bame ngenyawo. Bambe ngenyawo bangama ngenyawo kanje azaqeda ushumayela eminganya. Wena ungemuva. Ugcina ngokumbona umshumayeli first 5 minutes. Iziyophela intshumayelo ungambonanga ngoba kukhona umfundisi omi kanje othi come on. Oba nabantu abajwayele ungena kulonke. Kulonyaka ungavumi ukusitheka ngikuthule bathandeka. Meke wama wabonto lonto yami yokuhlala phansi ngenza ngaboni nami ngiyama. Ngoba egcineni ngeke babone imove kodwa. Ningayiboni mina. See, I have already begun. Usuku ibambezela. Mabe makenyawo uthi usathi bazohlala bothi ngiyasitheka mana ngezakho anawu naso mana ngezakho and see the move. Akusona insuku zokuyibambezo zithintithe ngikhuluma ngondodo lebingaboni Bartimaeus angithi gama la Bartimaeus that young man that guy kwadlula uJesu yathi never akakwazi ungadlula uthi imove kwi-city yami ngingaboni phinde ngisale ngingaboni yathi le ndoda ngizomemeza bacabathi ngiyahlanya ngimemeze bangiyamemeza kaspeed yaphinde yamemeza nithuleleni ngiyashumayela nje lithi iBhayibheli uJesu wathi mbizeni akashonga ukuthi uzoyivula amehlo kodwa yavele yaread yathi uyabona ke njoba ngibizwa yilo ilanga lami lohanjelwa yakhupha ingubo yokunxiba yayibeka phansi yathi usizi lwami luphelile. Ngokubizwa nje mbizeni ungayibambezeli ebambezeli siyobandi yanto bafowethu singena kwi-season ye-speed usala ngempela musala lithi ongcwela kangcwelise kakhulu mesithi ongcolile akangcolisi futhi uzoqhubeka futhi angcwele kakhulu sikwi-season yokwenzeka kwezinto exceedingly. If it is bad it will be bad exceedingly. If it is good it shall be good exceedingly. But I'm praying for you. Join the good. Join the company. Yabantu abazothi siyakhuphuka. Nikhona nibathandeka. Join the company. Yabantu abathi siyenyuka. God is moving. I have already begun. Somebody said I have already begun. Usethi uNkulunkulu sengiqalile ke. Sekuswele manje ukuthi ke message do you not see it? Somebody say amen. Usethi awunibonini usengiqalile. Shuthi yasila lapha manje. Let that ngisho. Mana nje uyiposition. Yokuthi ukwazi ukubona in the spirit please iba sendaweni la uzokwazi ukubona khona bafowethu ngiyanithandazela yazi ngikhulekelana ukuthi uNkulunkulu akulekelele awukwazi ukuba blind nakulonyaka awukwazi. May the Lord open your eyes so that uzobona inkosi yenzani uma ingcola kanganyakaza adlule phambi kwakho kanje ayothinta abanye abantu ukhona. Same place, same grace,
Same move, different testimonies. Bethi abanye ngibonile inkosi uthi ibikuphi. Ngiyakukhulekela. So I have already begun. Do you not see it? Uta oniboni na position. Usathi I will make a pathway through the wilderness. Somebody say amen. Uthi ngizokwenza ke indlela kuphi na ehlane nikhona bazalwane. Uthi ngizokwenza indlela ehlane. This time ilingithande kabe livesi akeze ukulisusa ihlane kanye khona ehlane. Indlela izovele iqhamuke nithuleleni bathandekayo. Uyazi uthini la bazalwane bami in simple put uthi nothing is impossible. Nithule esontweni yazi. Uthi akho lutho olingenzeke kimi. Uyazi uthini uzama ukuchazela wena uthi mina ngingenza noma yini noma ikuphi noma ngobani. Noma umethula uNkulunkulu owayewela season abantu abaningi abezwa balinde intshumayelo yesonto ababothi ngizo introduce uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu esizohamba naye manje uNkulunkulu ongenza noma yini noma ikuphi noma ngobani noma kanjani. Ayikho into engamvimba. Njengoba ithi indlela ngizoyenza ehlane nje akazukulinda kungena imshini kodwa meke waqhamuka indlela izawuvuleka. Ingakho ngithi mana kuyiposition yokubona ngoba sizokhuluma inganekwane mawume endaweni esithile. So vele sikhuluma inganekwane sithiwa ucosi yaphela. I will make pathway through the wilderness. Message I will create. Somebody say create. Somebody say create. Leli gama lika create lisho ukuthi is to form something out of nothing. Bani sasinabe eclassini. Ugama lika create lisho ukuthi ukwenziwa kwento ungayithatheli indawo. Kuthi amphume ngejubane. Ngiye kuyi open air. Ngikhona nibathandeka. Ucreate kusho ukwenziwa kwento ingathanga. Ingakho ukuthi God created. Ingakho nawe nje wadala uNkulunkulu wayengakuthatheli kwenye into. No, wayikuthathela from emqondweni wakhe. Ukwenza into ungayithatheli indawo. Uyithatha ibe khona ukuthi boom. Ingakho wena wedwa la indlela uyena creator ngoba yonke into oyenzayo uyithatha somewhere. So that I will make pathway through the wilderness. Message I will create rivers. Somebody say create. Yes. Let it come and create rivers. Uyabona ukuthi science lapho uNkulunkulu uyiskiphile. Kusho akeze ukulinda line akothazela lisonto madoda. Akeze ukulinda imvula, akeze ukulinda kodwa ngithulelene ngisho manje. Akeze ukulinda imvula, akeze ukulinda yonke into eshiwo geography. Mate I will create kusho ukuthi ngizovela nje ngime la ngiyinkulunkulu kuphuma imfula ngikhonana. Akasasho futhi ngizokhipha umfula uthi imifula. Into engiphatha kabuhlungu la uthi rivers in the dry wasteland. Uthi ngizokhipha imifula kwahlonga sibi. Umethi kwahlonga sibi kusho ukuthi indawo ebiyaziwa ukuthi amanzi awaveli khona kube khona ishamazolo. IseKalahari desert. Indawo ongaveli ngishamazolo. Uthi kodwa mase ngifikile mina nguNkulunkulu kuzogcwala hayi umfula imifula. Makunemfula kusho ukuthi izizwe zizoya khona ziyophuza. Yilento umoyingcwele ayisho ngebandla. Ibandla belaziwa njenge-desert njengeKalahari njengendawo engenathemba kodwa uNkulunkulu uyalihambela ibandla lakhe kuzoba indawo yemfula. I see nations coming to church. I see different institutions coming to church. Ngibona the government people coming to church for solutions. I'm prophesying in this church. Noma umemezela kuleli bandla kuzwakali ngathi nje uyasonta kodwa ngiyamemezela ukuthi uNkulunkulu raise the standard ebandleni akuphakamisa ibandla alenza ibandla libe i-solution to the world. Lalalani ibandla lizoba isixazululo. Omunye uthi how? Simple answer. God will create. Izenzo ikaThixo lesi. Khona ingoma sasicula ekhwayeni kudala ithi ngumangaliso imisebenzi kaThixo. Ingumangaliso imisebenzi kaThixo.
Asenifikile ngiyanibona. Nikhona nibathandeka. Uthi ngizawuyenza imifula ngiyenza kwahlonga sibi. So we are entering the seasons. Singena kwi-season la uNkulunkulu khona wenza khona izinto ezingathi zi-impossible. Ingakho ngokukhulekela ukuthi uNkulunkulu akakulekelele. Ungami endaweni esithekile. Ngoba angifuni umuzwe ngendaba uNkulunkulu esedlule. Futhi uma wenza imistake. Uma wenza imistake yokuthi ugejwe ukusebenza kaNkulunkulu, ungaba kuma chances ukuthi ugcine usungena kwi-group yabantu abakuphikayo ukusebenza kwakhe. Yeah. Eseqedile uNkulunkulu uthi angeke kube uNkulunkulu lo. Hayi ngeke kusho khona enye into. Kufanele indlela azosebenza ngayo uNkulunkulu izoba beyond ukucabanga kwabantu. Ngangasho ukuthi move ye early church. Ngiyibuka ngifunda, ngase ngiyayisho ngoba mangifunda iBhayibheli ngiba lapho and ngivisualize. Ngafunda amagama nje bese ngiyibuka lento in action. Hey, the early move was too much. Ukube yake yafica this church kwakuzothiwa i-cult. Ukube yafica this church kwakuzothiwa kuthwelwe. That thing was too much. That thing was too much. It was a great move. Great move. Great move. Ohlanga no Petro. Begcwele amandla kaMoya Ingcwele that time. Ithi iBhayibheli babephiliswa abantu ngesithunzi. Bedlula isithunzi sabo. Because of inamba yabantu abantu bebeka izandla isithunzi ladlule khona. Basukuma emahwithe abantu baphuma abantu bakade bexhwele ngamacansi manje kwathintwa isithunzi sika Petro. And what's what discover Petro hey abantu bathintwa isithunzi. I-anointing yayiphumela ngisho isithunzini. Kwathi ngimemeze do it again Lord. Ukuthi ngathi audience ayikho right kwathi ngithi do it again Lord. Uma kwakuyiya lo nkulunkulu esimshumayelayo owenza lezi zinto, he is able. Somebody say he is able. Somebody say he is able. uNkulunkulu ophilayo. Luke chapter number 7 verses number 60. Then ngizobe sengikhuluma shortly about the position of the church. Uthi uNkulunkulu ufuna kuphi? Ngisaku introduce kwi-season. Uthi uNkulunkulu ufuna ukwenzani? Wena kufunakalaphi? Funda ngesizulu. Bafikelwa ngokwesaba bonke. Bamdumisa uNkulunkulu. Bathi kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu. uJesu lo ongaze ucabange umpostoli. Nokuthi uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Somebody say uNkulunkulu muhle eduze kwamakhelwane ongakhulumi umkhulumele ungamshintshi sekulate. Thana uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Say it again. Yebo. Obani? Uhambele obani? Ngicela silungiseni akahambele abantu. Uhambele abantu. Uma wenzekile nje by the grace of God, waba umntwana kaNkulunkulu waba ngowakhe. Leli verse li apply kuwena. Hey, little God has visited his people. Hambele abantu bakhe. Yazi iBhayibheli liveza ngathi uthi uNkulunkulu bias. Shuthi ngathi uthi nje uqala check uthi ngokabani. Uthi ngowakho uthi okay ngize kuwena. Ngokabani? Ngowakho uthi ngize kuwena. Ngokabani? Athi ngoka athi hayi no bengingeze kuwena. Ngokabani? Athi ngoka athi no ngize kuwena. Athi ngoka ngoba isikhathi sokuthi uNkulunkulu ahambele abantu. Yazi ke zu2 izinto ezilokhu zingihlupha kuleli verse sizingiqalile uMoya Ingcwele ukungibulela ngikhuluma ngayo. Yazi ngihlushwa obala, ngihlushwa abantu bakhe. Uthi ngazi abantu bakhe baya understand ayini ukuthi sizini yokhanjelwa kwabo. Kodwa ke sizozama Mpume ngamandla onke inkosi esipha yona ukuthi sizame ukubenza abantu bakhe. Uthi baqonde isizini. Uthi isikhathi sokhanjelwa kwabo. God has visited his people.
Sizoyibamba la. Ngizobuye ngifundise in different versions, but ngifuna their part because khona something more engathi ngikhulume ngayo. God has visited his people. Sikwi season ye divine visitation. Besikhuluma nabazalwane sithi uNkulunkulu kuke kwabonakala ebandleni ngathi uNkulunkulu uthule mangasesa logama labantu. Kodwa people bazo experience something new ngoThixo. Bazombona lo uNkulunkulu akasiyena uNkulunkulu umthetho wakhona othulayo. Kodwa uNkulunkulu onyakazayo. Because uNkulunkulu sifinyele kwi point la uNkulunkulu edecidile ebuNkulunkulwini bakhe. Ukuthi I will show up. God will reveal himself. And lento ngibonga ukuthi uyenze kwaba irresponsibility yakhe. Kwaba uyena uNkulunkulu oyenzayo. Lalela akancenge umuntu akeze ukuboleka lutho kuwe. Kodwa uNkulunkulu uzonyakaza ngokwamandla akhe. And no one will stop him. God has visited his people. Saka sakhuluma past 2 years if I'm not mistaken oba ngumuntu wememory. Sathi webazalwane abekho abantu abawi advantage kule season esikuyona njengebandla. Uzokudla ama benefits of late. Uzodla ama benefits okuba umzalwane nokuba umntwana kaNkulunkulu. Ngiyazi usukholwa kakhulu ushunyezwa kakhulu ukuthi uma ususindisiwe uzoshukeka. Ayikhali kushukeka this time. uNkulunkulu will answer your prayers like there's something wrong. Uzokucabanga ukuthi konke wrong. Ngoba uNkulunkulu mayifuna ukwenza ishow house. Niyazi ishow house? Ya lendlu le edisplayelwa mawukuthi kwenziwa nje ama tiles or kudayisa ifurniture noma kudayiswa what is this? Kudayiswa amakhabethe. Kuba nendlu lapha ababiza ngeshow house. Le ndlu le basuke bayidecorate ngalendlela yokuthi mawungene khona uphuma uthi yabona lento ngiyawathenga la amaplanka omnyama kubomvu. Indlu abayenza ngalendlela uma ufika phakathi uthi for sure uyabona le furniture la ikhaya ngihamba nayo. Bona abakusi eworkshop ngithole yazi madodana. Abakusi eworkshop mawungena uyicustomer la besika khona amaplanko abakusi la kune dust khona mawufika la bathi woza sokukhombisa ukuthi izinto ezisenzayo la ekhaya yini. Banyuke nawo makusayitebhisini eziphezulu bakuse kwi show house mase bekukhombisa ikhishi lakini kodwa bekukhombisa kubo. Bathi mawungathenga lelo iplank la ekhaya uthenga ifurniture la ekhaya uthenga lelo khoza indlu yakini izoba nje. Ngisebandlene wrong yes indlu yakini izoba nje. Ubukela uvela uthi hey lalelani bafowethu lalelani ngifuna neyanto ngifuna ekhaya. Lalela uNkulunkulu ilento azoyenza ebandleni uzothatha ibandla lenze show house. Ukuze izizwe mayifuna ukubona umuntu ohamba noNkulunkulu athi woza la kuzokukhombisa umuntu osindisiwe nango. Bethi abantu umthola kanjani noJesu owenza umuntu abe nje uthi ngokuyinikela nje bangavula inhliziyo yakhe ngangena kuzoba lula ukushumayela ngoba soba ishow house. Uzoba ishow house. Nithule. Uzoba ishow house. Uzoba ishow house. Bazobona ekhaya umuntu osindisiwe ukuthi uNkulunkulu umhambela kanjani. Bazokholwa. Bazosindiswa abantu bakini. Uzoba ishow house. Jonathan ngishow house. Jonathan ngishow house. Phansi ma show house amahle. It happened that ngeminye iminyaka edlula ngilento engikhuluma ngiyayazi. Sihamba nonkosikazi singena kwenye amalokhuzana. Sesibuka hey. Sesibuka amanye amakhabethi. Kwakuhle la indlela yo. Ungahambi ke nomama mawuzo. Wathi mama ngifuna enye ngicela lento. Le ngibona la ngicela ukuyibona ekhaya. Ngathi
kwi-show house inhliziyo yakhe ngisho sesekhaya wathi ikhishi lakami liyobe lishe usho into ayibonele ilento ezokwenziwa ebandleni uNkulunkulu mayisekwenza i-show house kuzothi uzobona umuntu athi yabona mfowethu lalela uNkulunkulu okhonzwa nangwe ufuna uNkulunkulu kaLoya lento ngikhuluma ngani ncathi intsha oDaniel bakabahlala eBabylon for a long period of time uNkulunkulu bebemusho ngomlomo bethu bakhonza uNkulunkulu wamaHebheru bengakaze bambona ungakhathazeki kuba neperiod yokumusho mase ethi uNkulunkulu awuthule ngibakhombisa iBhayibheli lithi oDaniel bahlala for a long time uNkulunkulu mayisefuna ukwenza imove nokuyiveza ususa idrama nje uNkulunkulu wavela ususa isiphithiphithi kwavuka nje into ethi nje hey Nebuchadnezzar bhuti siyacela ukuthi uvele wenze nje isithixo musuthi bonke abantu amakhothame kusona babe ngaboni ukuthi le yanto kwakuyisystem yokuthi uvele uNkulunkulu waShadrach noMeshach wayikhanda lo mfo wathi le yanto organizedwa yi-team nabantu abaclose baba siyacela ukhande nje isithixo ozosimisa la musuthi bonke abantu abala embusweni wakhe abakhothama umHebheru izizwe waphi akhothama lithi iBhayibheli bathi abafana never on the Monday fast forward bathi asinaguqa komunye uNkulunkulu bancengwa laba abantu bathi asikani report bafowethu nayi uNkulunkulu okhonzwa la eBabylon khothamani lo bathi lutho akunakwenzeka bazabathathwa abafana bayiswa phambi kwenkosi kwathiwe kunabafana bamaHebheru laba ayabakhothama esithombeni osenzile wathi khona abantu abangakhothami abangathathi instruction from me I would bring those people here bafika abafana bama teenager amaphambi kwenkosi uNebuchadnezzar wathi bafana bami ngiyathanda ukunisave kodwa ngicela ngenze nithi nenizokhothama bathi lutho bathi imuphi lo uNkulunkulu onamandla ukuthi anisindise one olakeni lwami two uNkulunkulu bami ubani bathi bafana hayi there is God in heaven unamandla kusindisa kwabasa isithanda somlilo anti nani khona kwabasa isithanda somlilo sa times are 7 dadadada babanjwa abafana bafakwe isithandweni somlilo kodwa nikhona nonke anti ngiyaparaphrase bafakwe isithandweni somlilo lithi iBhayibheli kwasho ukuthi omdala kuneyinsuku uNkulunkulu mayisefuna ukuvela akunqeni phithini sedrama lithi iBhayibheli uyathi mayiphakamisa amehlo inkosi uNebuchadnezzar yabona abantu abawu4 ifake 3 akodwa ngithe inkosi ene right yini yayisiyabuza asifakanga ibuza lama officials emadoda asifakana ngabantu abathathu lapha bathi sifake 3 bathi alibhekisise kahle afakani ibuko zeni mos ngibona kukhona nowesine uthi kodwa mangimbheka kahle akafani nabafana no abafana ngisababona ngiyambona uShadrach ngiyambona uAbednego ngiyambona noMeshach kodwa iWarrior mkhona ngimbonayo noma ebonakala ehamba kodwa uvela njengobanye aboNkulunkulu basemazulwini ngiyambona akafani nabo he's greater than them he's bigger than them he's mightier than them somebody say hallelujah uJesu ubonwa iphakeni umuntu ongakholwayo lithi iBhayibheli bakhishwa abafana baphuma benganuki ngisho umlilo anginandaba na yonke ke leyo drama na into engiyithanda engijahile i-conclusion kaNebuchadnezzar uthi from today I declare that time is coming uNkulunkulu mayekwenze kahle i-show house bayoyisholobona bayeke ithiko zabo bayeke uNkulunkulu wathi from today I declare ukuthi la imbusweni akuzukhonzwa omunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu kaShadrach noMeshach noAbednego that time has come I say that time has come I say that time has come kunabantu kade bekubukela phansi kunabantu kade bekodelela ngoba usindisiwe kodwa ngiyabezwa uthi ongabezwa ngiyabezwa kodwa akekho omunye uNkulunkulu ozokhonzwa la ekhaya ngaphandle kaNkulunkulu kantombazanyana lo wahlangana ngisho auntie ngaziyo auntie abantu abastubborn wahlangana ngisho auntie bathi asikhonza uNkulunkulu kantombazanyana siyophuma kuntukuku uNkulunkulu kamzukulu ozosikhipha la anikho yazi anikho
uNkulunkulu wendodana kaMfaniseni ozosikhipha lana. Yabona indodana kaMfaniseni iyona ezosikhipha la. The time has come, I preach. The time has come. Ngiyamemezela. Kuyokwazeka. Now that is the season uNkulunkulu asifaka kuyona. But mthandazo wami ungame endaweni ozositheka kuyona. May the good God open your eyes, because God has visited his people. Sisesikhathini la uNkulunkulu khona ehambela abantu bakhe. So singena kwisizini yomnyakazo onamandla kaNkulunkulu. There's no amen in this house. Athi nginikeze nje hali. Uyabona uNkulunkulu ibandla lizokwenza into encane uNkulunkulu ayi amplify. Ngisho into encane ayi amplify. Ala kube into enkulu. uNkulunkulu uzonqaba nje kube khona izinto engaphumeleli, more especially mayiphuma enhlizweni yakhe. Into encane. Umthandazo omncane umngake ama results akho. Cabanga uma umkhulu umthandazo, what is going to happen? Crack indonga. Nosipho sike sathandaza sazila ukudla kwasangathi kuba quiet. Angazi ibandla ngaliqoqelwa uJesu kanjani. Ngikhulume nabo ba sekuJanuary everyone is everywhere is praying. But I'm praying ukuthi uNkulunkulu alisize ibandla. Yabona ayikho into powerful emthandazweni njengokuthandaza isethembiso likaNkulunkulu. Enye ama danger emthandazo ukuthi umthandazo ube religious. Kube hunger strike. Ungadli nje kodwa ungekho aligned. Nakhona wazuva ukuthi ubali insuku nje. Day 16, day 2, day 1. Into useless engakusebenzeli with nothing. Even nezangoma ziyathandaza izile. So ngeke sicompete nabo ngefasting. Ukungadli nabo ngisho nama false prophets azile ukudla. Ngisho nomthakathi. Ngeke sicompete ngokuyeka ukudla. Fanele sicompete ukuthi mase sikiyekile ukudla. We are more channeled than them. So church must. There are few things that uNkulunkulu akhulume ngazo as I'm concluding my sermon. There are few things uNkulunkulu moya ingcwele akhulume ngazo okufanele masikhuluma ngeposition of the church. Okufanele siyiconsider kakhulu. Number 1, ukuze umoya ingcwele angadisturbeki. Kungaphazamiseki ukusebenza kaNkulunkulu. Into oqala ibandla kufanele libambisise, lilungisise, liyipositione kahle. It's their heart. Heart of the church. God is demanding pure heart. uNkulunkulu ugcizelela indaba yenhliziyo ehlanzekile. Angazi vibration ilethwa yini kuza kune vibration. Let's keep any amen vibration. Inhliziyo ehlanzekile. Clean heart. Clean heart. Clean heart. Bazalwane, ama requirements move kaNkulunkulu i-purity. Ezinye izinto zokuqala uNkulunkulu afuna ibandla. Yabona indawo yokuqala yokuma ukuze uNkulunkulu asebenze ngawe i-purity. Kanzeko. Inhliziyo emhlophe. Inhliziyo enganacala. Hey bazalwane, Nkosi yami silekelele. Sathi umoya ingcwele kasisiza. Yabona ukuba ne-busy conference ingibambile bengithi ngifuna before kushaya umhla ka1 bangene kuma fasting abantu. Ngithi hey nasi isimemezelo esivele ezulwini, clean your heart first. Prepare your heart to meet the Lord. There are few verses so wabona nje in my last few minutes, then we pray.
Clean your heart. Inhliziyo yakhe ingakusithi uNkulunkulu esebenza ungaboni ngempela. Azaqede futhi ukusebenza ungabonanga nhlobo. Your heart. Clean your heart. Purity. Inhlanzeko yenhliziyo. Uma ngicela uthi ibandla lishintsha unyaka, lishintsha amagiya, lishintsha imithandazo nenhliziyo egcwele amafuthu. Like yourself. Uyayithanda nawe ukudlela into eclean. Ngicabanga ukuthi abafakele something la kule container. Baqale akekho nje ongavela sokafake something engadliwa umuntu kule container. Engayibhekanga qathi njani. Unjengawo uNkulunkulu. Futhi wena unjengoNkulunkulu akuyena uNkulunkulu onjengawo. Wena unjengoNkulunkulu. Uyayithanda into esentweni eclean angithi? Kufana naye uNkulunkulu. Clean heart. Let's look at this verse, then we pray. Matthew chapter number 5. Let's take verses number 7. Oh God. Abafundi bambe iBhayibheli basa phumile sebefikile. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakhawukela. Verses number 8. Verse 8. Fundela verses number 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. This is what I want. Fund. Ngokuba bayokubona uNkulunkulu. Number 1, asikhulumeni sonke ngesizulu banjani? Abanjani? Kuzoba njani? Message Bible, blessed are the pure. Blessed are the pure in heart. Key verse there, blessed. Message 2 are the pure in heart. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile. Oh, konke sifundayo la masifunda iBhayibheli, shuthi inhliziyo iyahlanzwa. Ngoba la kushiwo outcome, mawusuqedile ukuyihlanza inhliziyo i-attract the blessings of the Lord. Uyayicabanga ongakayihlanzi ukuthi attractor ini, because the opposite of blessings is what? Opposite of blessings is what? Curses. Blessed are the pure in heart. Huh? Uma ungayena umuntu okhuthalele ukuyisebenza inhliziyo yakho ukuthi ihlanzeke, you miss these two things. One, the blessing of the Lord. Ulahlisa ubusiso sikaNkulunkulu. Ay okungiqeda nya ile sentence esemva kwekhoma ile yangigolisa ke. Le ifuna nje ivele ngimoshe nya. Lithi iBhayibheli 4 iresult le. 4 they shall see who? God. Listen bathandakazi, lithi ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Asichazeke le yokubona uNkulunkulu. Ngithanda iBhayibheli lifaka ufull stop. Lithe baya kumbona uNkulunkulu lathi full stop. Alisho ukuthi bayombona uNkulunkulu ezulwini. Alisho ukuthi bayombona. Lithe nje if you want to see God, clean your heart. Noma isezulwini noma isemhlabeni. Ngoba akaveli, akabonakali inhliziyo ingahlanziwe. Uma sikhuluma ngemove kaNkulunkulu kufanele siqale ngepurity qala. Futhi singayirope. Ngoba mase iropile sizokhuluma inganekwane. Or else sizo expose abazalwane entweni abezobabulala. Ngoba this move is too much. Iweight yakhona voltage yakhona inkuthi ngabanjwa zingane. Ogesi abafani. Khona lo wesigubhu esincane lesa ngazobani khona isigubhu esincane lesasemakhala sesifaka noma yikuphi. Yabo lesincane nyana. Makuhlangana izintambo wathi uyabamba kuyi switch lapha qwa phansi. Yabo hlihlihli uzumhlikisi cha ngize contact iyancinza. Akubona bonke ogesi abancinza. Uyabona lo hamba phezulu la.
Hayi. Na ugesi ngithuleleni kodwa ngishumayela. Na ugesi ukuthi nje ivoltage yakho ayifani. Lo sendlini uyawubamba uthi uyaplaka la, awuthi uyabamba yini lencinza wona kuncinza ugesi bahleke nabaseceleni. Kodwa akuhlekwa mase kululonga ngaphandle la. Yabo lo ngaphandle la, you touch it you die same time. If voltage yenkazimulo is like that. Uma uNkulunkulu elethe weight yenkazimulo fanele siqinise purity. Because you touch it with an unclean heart. Yo. Uyangiphikisa ubuzo uzi mawufika somewhere. Wathi umphongolo kanti voltage phezulu. Let us deal with heart. The spirit, the soul part of man. What is inside of you? Blessed are the pure in heart. Navenathula kahle yazi mathule kanje kusuke ngizwe umyalezo ungena emathanje. Blessed are the pure in heart. Ngiyazi nonke nibuka inhliziyo zenu. That's wonderful. Blessed are the pure in heart. For they shall see God. They shall do what? Bathandaka. Khona abantu abafuna ukumbona uNkulunkulu la. Nayi homework. Make it a point. Inhliziyo yakho iyahlangana neshower. Ungabi careless when it comes to heart. Ngakilunga lento yokuthi uzoqala nalonyaka si-introduce ama-season amasha ngenhliziyo endala. Lithi iBhayibheli ngeke nifake iwayini elisha emvabeni endala. Fanele silungise imvaba, your heart. Same attitude, new dimension. Akumishi. Yabona lo nyaka usewuloya. Usashaya ama-tricks namanje. Uphunywa bemphethe. Hayi season wrong. Noma nizolimala kodwa le statement says esafika lapha ngesikhithi. Akuzona insuku zabo zamagundane. Omaluma phephethe besonto. Pure heart. Futhi lalela thatha responsibility. Hayi le ndaba uthi ukholwa masimbona ayizukusebenza manje. God will judge the hearts of the church. It's unfortunate mhlamvu Condilis Kamondo Lamandai. It's unfortunate ukuthi size siqala imthandazo. Niyazi what is fasting? If fasting ungayifanisa nani? If fasting ungayifanisa nokumixa ukhonkolo o strong. Umixa ukhonkolo o strong. Niyawazi ukuthi ukhonkolo bosisa ngithi? Ukhonkolo nje lokho. Ukhonkolo lokho njengoba nisekhaya nje kumixa ukhonkolo. Ukumixa ukhonkolo o strong. Yabona lo strong ubona athi yabona ngoyiqaqa kanzima lento. Umixa ukhonkolo strong. Mase uma wenza imistake kulokhonkolo wafaka kathi umixa wafaka nezinto ezinye ongayidingi kodwa ukhonkolo wawumixa make woma. Ifasting ilokha noma yini engaphakathi. Mungena kufasting ungayihlambululi ungayingcwelisi ulokhela noma ingakho khona abantu manje banenkanti ngisho sesibatshela kanjani ufaste too much engayihlambululi yazi yomela phakathi lento. Ngisho ngikhuluma kanje akangizwa namanje uma ngikhuluma kanje usaplana ukwenza into wrong still futhi namanje uyangizwa uyezwa ukuthi wrong kodwa usazoqhubeka be wrong futhi uzila too much engayihlambululi. Bathi ngesizulu ubophi njani ogodo. Akazi ithini ke leyo namanje ngiyibona. Inkosi uku-applya ama-systems okulokha umzalwane u-applya enhlizweni engahlambulukile. Yabalela.
uzucindezela ilisisi. Hawu, amphathi uhleli nasentabeni. Uyaloka. uDaniel before angene semthandazweni enye emthandazo emkhulu ayenze lithi iBhayibheli wavuma izono zakhe nezoyise. Clean heart. Blessed are the pure in heart. Yazi untshumayele kube kwami ukushumayela bengizongishumayela shuthi ngenhliziyo ehlanzekile shuthi iminyaka u5. Pure in heart. They shall see God. Where? In heaven. Yes. Ezulwini? Yes. Emhlabeni? Yes. Mawufuna ukuba ne-encounter noNkulunkulu. Clean heart. Khona uthi ngangcono inkonzo iphumile hayi lo uthi sayikhona inkonzo sekhona. Inkonzo sekhona. Futhi ngathi kusakhonzeka. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Somebody say amen. Joshua chapter number 3, we shall read verses number 5 and see ukuthi uNkulunkulu wenze njani may prepare abantu for the move of God. Hey, amaphutha engasesiwenze njengabapostoli nabafundisi beBhayibheli ukuthi sishumayelele ukuthi abantu babuye ngesonto elizayo, singashumayeleli abantu ukuthi ba introduce ekunyakazweni kaNkulunkulu. Lento ke sermon ya next week is prepare ayisebenze lo. And Joshua said to the people, sanctify, somebody say sanctify yourselves. Mangakhulumeke ucela umkhulumele umhlobo wakhe sanctify yourselves. Why? For tomorrow the Lord will do wonders amongst you. Funda ngomageba. uJoshua wathi kubantu zingcweliseni ngokuba kusasa uJehova uyakwenza izimangaliso phakathi kwenu. uJehova uzokwenza imangaliso nini? So must prepare lezo imangaliso fanele senze njani thina? The position of the church, uNkulunkulu esefuna ukuqala nje kuyinyakaza kwi-last move, purity. More especially purity of heart. uNkulunkulu akakaza inyakaza esizukulwaneni engayikhiphile le-instruction. And nithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu uzokwenza njani ithele sizulu? Uzokwenza njani? Izimangaliso. Uzokwenza imangaliso phakathi kwenu. The Lord will do wonders. Lalelani, bazalwane, imost yethu sishumayela lemphathe sekugcineni yama wonders. The Lord will do wonders, but what are requirements? Ama requirements are to sanctify yourself. Ngasinye indlela iba uthi uJesu uthi uNkulunkulu la bazalwane imangaliso zama ibanjiwe ukuthi ibadla kuthandaza inkinga ukuthi alingcwelisile. Ukuyingcwelisa kutriggerisha the miracles and wonders of God. uNkulunkulu akahlali esizukulwaneni esingazihlambululi. Hawu, ngake ngenza ivangeli ngathi hayi hamba elithi inkonzo yokuyihlambulula sikho isidingo ngoba umusa kaJesu mhla uthola wenza konke ngisho usungafambula nje ugcwalise zonke izibe enhlizweni umusa angazi noma uyini lento. Ngathi hayi kodwa la ngema khona ngishumayela thina siyakwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuyihlambulula ngoba uJoshua bebengaqala ukuphuma la bese bekhishiwe eGibhithe la kodwa kubonakala sebehamba noJoshua sebeyongena eCanaan wabuya futhi uNkulunkulu what tell them sanctify yourselves, take responsibility, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you the Lord will do wonders. So clean heart, prepare your heart. Ayazi namhlanje yazi bafuthi ngithweleni sangathi ngiyanikhulekela ngathi uNkulunkulu anganilekelela ngicela abangizwa sebeqala ungena einkonzweni zokuzila ukudla abamanye ababandla seyazila ukudla ngiyacela mfowethu ungakayifuni imoto enkulu namandla amasha please go and wash your heart. Musu ukufuna into ezinkulu inhliziyo ingalungile. Clean your heart.
Clean your heart. You cannot approach the presence of God with grudges, with all these lies, with all these filthy yonke into engcolile egcwele inhliziyo yakho ngoba nkathi uvela yona qala before the Lord. Lithi uthi uNkulunkulu hamba ngotshela iNinive uthi ngizolibhubhisa why ngokuba ububi babo kubusebusweni kwami sekufika ebusweni babo futhi ngenkathi uvela uNkulunkulu in the face of the Lord uvela your heart. Clean your heart. Clean your heart. Hey, clean your heart. Most of sonta nenhliziyo wrong. Clean your heart. Nentu umzalwane. Clean your heart. Iphethe kahle niyezwa na. Clean your heart. Let's hear the prayer of the ancient. Akwasizwe ingwevu endala beyithandaza kanjani. Psalms incwadi yamahubo 51. Awuzwa lengwevu. Zwana lengwevu. Umthandazo le. Zwana na ingwevu. Isaiah 51 verse number 10. Zwana na ingwevu. Awusuka madoda. Ngakho uNkulunkulu ngelendoda ethi ngayo ngimtholile owenhliziyo yami. Come. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Liphi ibandla kodwa? Create in me a clean heart. Yes. Ungangilahli ebusweni bakho. Yes. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Following verse. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Yes. Ungiphase ngomoya ovumayo. Somebody say amen. Keyword lapha. Create in me a clean heart. The ancient's prayer. Bafowethu, kila ndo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 nd
nobaba, wahamba noDavido, wahamba noMoses, wahamba noAbraham. Asina choice. Lo mthandazo mangakazo sifike kuwo, sifike la sithi God create in me a clean heart, dala kimi inhliziyo ehlanzekile. Sizomisa uNkulunkulu. Create in me a clean heart. Dala kimi umoya ovumayo. Create in me a clean heart. Umthandazo weingwevu. Khona umhlabelo oqale uhlabelo incandweni othi silandela amaqhawe. Oh asendulo asishiya asishiya nensalo yokuphila impilo engcwele. create in me a clean heart. If this generation fanele bapresent inhliziyo zabo uNkulunkulu, mawabeka inhliziyo yakho phambi kwenkosi ingahlanzekile, never expect the move of God. One of the things that hinder umnyakazo kaThixo ukushoda kweinhliziyo ehlanzekile. Because uNkulunkulu with a very, very, very dangerous heart. Okay. Thank you, Holy Spirit. Ngiyabonga. Enye izinto ofanele siyibulale kunale system entsha eintroduceekile evangelini yokukhonza unoma unjani. We need to destroy that altar. Khona idol, khona isithixo esimile sokukhonza unoma unjani. Let's sibulala the fear of the Lord. Senza abazana bakhoza uNkulunkulu bemjwayela bengamesabi. Mhla kuhamba kwesabeka kaNkulunkulu ebandleni kuhamba uThixo uqobo lwakhe. Ngiyakutshela mntanami, uyayizwa into encinzayo. Uyayizwa ukuthi lento iyancinza, ihamba nokumesaba uNkulunkulu. Uyayizwa futhi into ene wave nesivunguvungu kodwa ayikho idosi. Uzwe ukuthi stink asikho la. Umsindo kaNkulunkulu noNkulunkulu uqobo lwakhe akufani. Uma ecashile lo baba lo Eliya ecashele ivoice kaJezebel. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi phuma ngaphandle, wathi ngizowudlula phambi kwakho la
get ready, I'm coming to you. Lady Bible, wezwa isivunguvungu somoya omkhulu. Lady Bible kodwa uNkulunkulu wayengekho kuso. Kusho kuyenzeka kube nesivunguvungu somoya omkhulu uNkulunkulu angabi khona. Lady Bible elesibili kwehla umlilo akwanconti nikhona yazi esontweni. Niyalazi ukuthi lelizwe lithi kwehla umlilo ezulwini. Lithi iBhayibheli kodwa uNkulunkulu wayengekho kuwona. Ethe uNkulunkulu wait for me ngizodlula. Kwesivunguvungu kodwa nikhona nibazalwane. Kodwa wayengekho emoyeni omkhulu. Kwehla umlilo wayengekho emlilweni. Lithi kwezwakalizwe elincane liswebezayo. Whispering voice. Izwe ngathi liyakhuluma lincane liswebeza. Lithi iBhayibheli wathezwa lokhu Eliya wagubuzela ingubo yakhe wathi my Lord my Savior. Ngoba uNkulunkulu wayihlele ezwini lakhe. Ayemlilweni ayizivunguvungu. Sibalekela ukuthi singabe ngabazane bomlilo nezivunguvungu. Siba abazane bezwi. Clean your heart. Ungahijackwa isiphepho. Be principled. Clean your heart. Ngiyazi ukuthi I'm preaching lento ayikho relevant ngoba igeneration yethu ithi uyaNkulunkulu noma unjani, of which is lies. God consider the heart. Clean your heart. Ayizofuka ingcolise inhliziyo uyingcolise usithi baba ngiphambi kwakho njengama. Clean your heart. Clean your heart. Ukube bengizokhulumisa kwe-co-op, niyayazi co-op, inhlanganisela. Mengakhuluma kuyinhlanganisela, webandla njengenhlanganisela, uyayidlisa i-team. Ngisho makhuluma nge-co-op. Uyayidlisa i-team. Udelay imove kaNkulunkulu ngoba kukhona izinto uNkulunkulu akabe uyazenza ngazo. See witness ukusebenza kaNkulunkulu through you, but your heart. Awuthi mbheka iCamera, your heart. Clean your heart. Awuthi ngisase nginisiza abantwana bami ngobaba manje. Lalelani bazalwane bami. Akuzona insuku zokuhamba ube careless ngisho enhlizweni manje. Wash your heart. Prepare your heart for the move of God. So basingaba prophet aba careless. Masithi ungeza nje nenhliziyo emanephu. Help us, Lord. Somebody say amen. Ay, asimbamba uDavid khona ihubo libhalile elingihlanyisayo. Psalms 24. Niyazwa kodwa khona. Elonyaka bengifuna ukuqala ngizivuthe wathi moya ingcwele hey wena. Mana ngivuthe. Lezi inhliziyo. Funda verses number 3. Take it from verse number 1 so that uzihubo nje. Ngendlela namandla ngayo. Come. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phezukwezilwandle, wawumisa phezukwemfula. Kubani okukhuphekela entabeni kaJehova? Kubani? Whoa, that is very important. Who may ascend into the hill of the Lord? Bamban, who may ascend into the hill of the Lord? Ubani oyokhuphukela entabeni kaSomandla. Lalelani ke bafowethu, entabeni bekuyila uNkulunkulu khona abehlangana khona noMoses. Oba nabantu abayikhumbulayo kancane. Oba lo David emekhotha ihubo la leli hubo ulikhotha unalento engqondweni yakhe. Ubani abakhumbula kancane uNkulunkulu ebiza uMoses ethi akakhuphukele entabeni. Oba nababekhona ngalo langa. Lithi iBhayibheli ngalelo langa mhla embiza wathi ngicela Moses uma unyuke wedwa.
wathi ngizocela ungenzela nje kunganyuki nesilwane kungasondeli ngisho isilwane eduze nentaba wathi ngicela neinkomo amazidla idlele kude wathi kungasondeli wathi this time ngicela unganyuki ngisho nane70 ngifuna unyuke wedwa wathi lalela hleze laba bantu bakhuphuka entabeni nenhliziyo yabe engahlanzekile nje ngibabulale khuphuka wedwa. But lithi iBhayibheli before uMoses anyukele entabeni waqala wayihlambulula naye enza sure ngoba entabeni ne-encounter nenkosi bengeke nihlangane esilinganisweni senkazimulo kanti inhliziyo ayikho right. uDavide la uthi ubani ke ayawukhuphukela ngoba le ntaba abazalwane ayikhuphukwa uMoses yedwa kodwa uMoses uqualifyiswe inhliziyo ehlanzekile ukukhuphuka intaba. Usathi hey madoda ngiyezwa nonke niyafisa ukukhuphuka intaba njengoMoses ngicela ukuni-addressa ke nginilekelele ukuthi obani abaqualify unyuka entabeni ngoba uyatholakala phezu kwentaba nenkazimulo yasentabeni iready ukuthi nani nembose kodwa ubani oqualify ukukhuphuka. Nangoke musho 1 Ubani okukhuphukela entabeni kaJehova? Yebo sengizwile lokho ngifuna ukuqhubeka. Yes, Yilowo onezandla ezingenacala. ulowo onezandla enjani bathandekayo senithuleke esontweni manje onezandla engena. He who has clean hands, he who has clean hands, purity. Come, none. Nenhliziyo ehlanzekileyo. Somebody say amen. This time my qualifications awafaki title. Alisho one title ka-apostoli of apostoli in apostoli. No, this time to clean hands and pure heart. So things of the top izinto zasentabeni phezulu nezinto ezitholakala esiqhongweni sentaba we are qualified kuyithola but with your clean heart, pure hands. Yes, come. Who has not? Ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Yes. Nongafungi ngenkohliso. Somebody say amen. Who has not lifted up his soul to an idol? Clean purity. No son deceitfully. Purity. If bazalwane lento ye pure heart lenhliziyo ehlanzekile singayiconsider emva kalokho we want to see the glory of God. Sinjengabantu abawela phezu kwesod. Yeah. It's a suicide in disguise. Danger soul. Who has a clean hands and pure heart. Malibonga dunyisa igama lika Jesu. Labo bantu bazohlangana ke nesindo senkazimulo. Somebody say amen. Yes, bazohlangana nenkazimulo kaNkulunkulu. Every time makhunywa ngemountain so kukhulunywa a higher level la unihlangana khona noNkulunkulu. Ngifundele this last verse. Genesis chapter number 17. Ngoba nabantu abathanda izwi la endlini. Yo. Benzobuza ukuthi ngazi nifunani. Nabanye bayithanda kaphela ingane bani hayi baba noma ungaqamba nje amanga mangekhona nje ukufunda iBhayibheli kakhulu. Come on. When Abraham uAbraham eneminyaka engamashumi ay kodwa bafowethu. Yes. Neshakalolunye uJehova wabonakala kuAbraham. Aw. Wathi kuye, Aw. "NginguNkulunkulu uSomandla. Aw. Hamba phambi kwami ungenacala." Somebody say hallelujah. Yazi nengishoka la. uAbraham sewumkhulu la is 99 years. Ku chapter number 18 uNkulunkulu uzobona amavesi masiwafunda ngezansi. Ku chapter number 18 uzoba ne visitation enkulu. Chapter number 18 verse number 1. Kune visitation emangalisayo
la uNkulunkulu khona ehambela kwaAbrahama esekhaya eyoletha isithembiso sika Isaac mhla eyobamba uSarai eyobamba uIsaac ku chapter number 18 uchapter number 17 une encounter le encounter chapter number 17 ikhuluma ngepurity i-encounter ka chapter number 18 ikhuluma nge-fulfillment of prophecy should before uNkulunkulu afeze into ayikhulumile uthi bhuti ngicela ukuprepare ngoba into engabulala lento enga-aborta lento engifuna ukuyenza in your life ukuthi ngifice inhliziyo yakhe ingekho holy uthi hamba phambi kwami walk before me and be blameless. What is the use ngoba inkosi ngihamba nawo wathi bhuti kukhonto engifuna ukuyenza kodwa ngiyacela ama requirements ukuthi ngenza into engifuna ukuyenza empilweni yakho ngicela ukukukhumbuza hamba phambi kwami and be blameless. Yini ma hey sihlanganile phela ku chapter 12 ngakhuluma ngathi ngizokwenza izizwe eziningi ngakhombisa ngathi izwe lonke olibonayo ngiyokunikeza lona sihlanganile ngathi phuma ezweni lakini uyezweni engekhombisa lona sahlangana ku chapter 13 sahlangana ku 14 sahlangana ku 15 sahlangana ku 16 manje 17 into khona ngifuna ukuyenza ku 18 be blameless. Ayikuthi angimemeza kule generation ukuthi uNkulunkulu khona afuna ukuyenza ku-2026 niyancengwe ezulwini be holy and be blameless. Have a pure heart. Uzogejwa izinto ekaThixo. Familiarity izokubulala. Walk before me and be blameless. Continue the verse number 2, then we are closing. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe ngikwandise kakhulu. And I will make my covenant between me and you, and I will multiply you exceedingly. Ukhiye ungenhla. Walk before me and be blameless. Uthi mawuzenzile lezi zinto, I will make my covenant between me and you, and I will multiply you exceedingly. Ingozi yazini la uqhamuka leli verse usulifunda la. So that uNkulunkulu seshila uthena I will make my covenant between me and you, and I will multiply you exceedingly. Hey, what are requirements? Be blameless. Ngoba enye ama danger zone evangelini ukuskipha lezi zinto engama responsibilities akho. Musiyoclaima ama declarations abengashiwo kuwe akhulunywa nabantu abayenzile into chapter 8. Awuthi ngiqhothe linye ivesi eniliqhothayo nifake kulona abanye bayifake kulona ungangeni kulona linama requirement terms and conditions lithi konke kusebenzana kube ngokuhle kodwa kwabamthandayo hayi konoma ubani manje ngingilize liqhothwa neinkuzi malanga bathi hayi lenkayimana ngiyayazi. I will make my covenant between me and you, and I will multiply you exceedingly. Qhubeka nevesi sesiyadvala. Abraham wayesewa ngobuso bakhe. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, bheka, ngokwami isivumelwano sami sikuwe. As for me, behold, my covenant is with you. Yes. Uyakuba nguyise wezizwe eziningi. Who said you shall be a father of many nations. Key word, walk before me and be blameless. Should wakeja lento ye purity kufa yonke into ama covenants anemo. Khona abantu abavele bayiyeka inhliziyo yabo uSathane wayi-occupy kwafa ama covenants. Clean your heart. Ngiyakutshela ngokuncenga nje clean your heart. Uzolimaza into kaNkulunkulu wena. Clean your heart. Come. Igama lakho asiyakuthiwa uAbraham. Sesiyavala la, yes? Kepha igama lakho liza kuba nguAbrahama. Yes. Ngokuba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi. Mlalani basalwane bami. La kushintshwa igama lithi Abraham. Usethi ke but your name shall be Abraham. Why? For I have made you a father of many nations. Igama lithi Abraham lisho a father of many nations. Abraham means father of many nations. Key word, walk before me and be blameless.
Take care of your heart. Siqala unyaka manje. Prepare your heart. Work out your heart. Lalani bantwana bami. Niyanicela ngomusa kaJesu. Isebenze inhliziyo yakho this time. Enye into ofanele uma uqala nje unyaka uthi Nkosi into engizoba busy nayo. The purity of my heart. Don't serve God. Ngiyathandaza nje ngithi uNkulunkulu sangathi ngakulekelela. Uzame nanokwenza nje umusa ukuthi uma kubiza ukuthi uqheluke eduze kwabantu abayingcolisa inhliziyo uqhele kampela futhi. Ngoba inkosi izobe isebenza ngenhliziyo. Makuyogcotshwa lo mfana uDavid emadoda wathi hey bhuti ngicela ungasibuka iheight ungabuka ubuso hayi uNkulunkulu kanjalo. uNkulunkulu ubheka inhliziyo. So uNkulunkulu akasigcobi ngebude nangofisha nangobugel nangoboy akahambi ngegender akahambi ngetitle uhamba ngeheart. If heart is ready, God can pour out the anointing. If heart is not ready, ngisho nganesikhundla esikhulu esontweni uzosala kuyimove. Enye ama crisis esingase sibhekane nawo masingabanga careful bamantshinga ukubona uNkulunkulu esebenza ngabantu esingacabangi ukuthi engasebenza ngabo engasebenzi ngabantu besicabanga ukuthi uzosebenza ngabo. And lento izosusa idisaster ngeke iwine umuntu kodwa ngoba uGod uzoyeka oSaul nezihlalo ahamba yovusa uDavid. Lana angisho ngeage ngisho ngenhliziyo. Asebenza ayikho into ebhlungu nje ukuthi uhlale nesihlalo kodwa ungasethi uNkulunkulu into afuna ukuyenza ayenze ngomunye umuntu ongesiwe. Uvuka umona amprotect. uSaul wafuna wamjukela ngomkhonto uDavid wamfihla uNkulunkulu. Prepare your heart. Mhlambe enye into mawukhohle ukuthi ubuzolandana namhlanje ubuzolanda nje the purity of heart. Ngiyanicela abantwana bami ningathandazi nizile ukudla nenhliziyo engcolile. Uyamosha mawenza njalo. Sesibadala ngiyakutshela. Masiya uNkulunkulu silala ngezisu. Sithi Thixo somandla sazi ukuthi ubonani makuvela inhliziyo yami. Angazi ukuthi ubonani. Ngiyacela ukuthi ngingaze ngiqale ngimukela izinto zasezulwini makukhona izinto oyibonayo ukuthi azikho right. Uproot. When ubani uyi-tycoon uvela ufike nje ungena nje uyoxavuna nje udle intweni zasezulwini. Hey uyofika ngelanga ukuthi ulula isandla uphebeze kuthiwa clean your hands. That's why you are not trusted ngezinto ezideep uthola the common grace. Because you are careless in heart. Uthola into ethola yonke umuntu. Hayi kulungile ngamnika lokho akunankinga kufizitsha amalo. Nganika nombala akunankinga. But mase kuzwa kuma special things of God. Athi uNkulunkulu hey check the heart. Clean your heart. Ngazi nithulele niphekwani kanti vele ngabelene. Kanti naniplaneni kulonyaka. Sasiyathandaza. Clean your heart. Kuthi angimemeze ku live bafowethu asithi sithandaza clean your heart. Ayisebenziseke inhliziyo engahlanzekile ayikwenzeki khona. Wacula umzalwane wahlanza inhliziyo yami Jesu. The first thing uNkulunkulu afuna ukuyibona uze umnyakazo ube active, pure heart. Khona nabantu afanele badedele nje enhlizweni. Xolele ngisho inhlanya. Abantu uhlanya umthetho walo lo. Kodwa uthi ngikuthethelele khona la kodwa uhle. Umuntu akuhlanyanyana umthetho wakho. Forgive. Let it go. Go before the Lord with clean heart. Uvuma uNkulunkulu akubangule niyaseyazi ukuthi izulu. Akhipha meva. Agcwele inhlizweni uvuma uyilethe inhliziyo uyibeke phambi kwetafula uthi uNkulunkulu nayo inhliziyo yami deal with it. uNkulunkulu uzokhipha izinto ezingadingeki. Ingozi ukuthi Lord uNkulunkulu athi mana ngiyafuna ukuLord kodwa ngathi ngekhona into engase ngiyibhoncule enhlizweni. Zikhona izinto ezifuna ukukhishwa enhlizweni yakho kusala uJesu enhlizweni. Ngelanga umoya ngcwele wakambuza umbuzo nje wathi hey kahla okungibuzele nje nawe manje nawe uhlapha ungakhohlwa ukuyibuza. Manifuna amandla ami nifuna ukwenzani? My Lord give me power. Yeah, for what? Wayicinga lonto.
Uzowenzani? Because uNkulunkulu usebenza ngemotive yenhliziyo uzoyenzani? Lord, give me power. Double portion. Uyabona mase kumele double portion wonke umuntu uzoyifuna. I-question ithi mase ngunikile uzoyenzani? Purity of heart. Ngishiso ukuthi manjinga what we are about to declare here, it shall manifest. Into soyimemezela izoqhuma. Kodwa uthi umoya ngcwele hamba ungitshelele bona, prepare your heart. Makhonto ibambile idedele. Makhonto khonze nayo last year wa survivor u2026. Ungacross nayo. Uyacelwa ezulwini. Ubona kukhonzeka, ngiyakuncenga sithanda sami. Dedela lento. Insuku ayifani. Isikhathi asifani. Ungathothi leya win bengeyona iwin, ubunika iopportunity to change your heart. Namkhonza uNkulunkulu. When devil judge you, njalo masofana unyuke, uvela miss into esenhlizweni yakho so. And condemn you. Clean your heart. Law must things get turned out now. Clean your heart. Clean your heart. Clean your heart. Ngangcono kunaba prophet la endlini abangizwayo. Ba prophet, clean your heart. Ngangcono kunabavangeli la endlini, bavangeli, clean your heart. Ngangcono kunabo thisha la endlini, bo thisha, clean your heart. Ngangcono kunabelusi la endlini, belusi abahloniphekile, clean your heart. Ngangcono khona abapostoli la endlini, apostoli, clean your heart. Ngangcono khona abantu abaseva endlini yenkosi la, clean your heart. Bafowethu, izanakho zithamanda lasikhaziya, yebo uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngayo, kodwa ayiqhamuke enhlizweni ehlanzekile. Hey bafowethu, hey sibanjiwe man, sabanjwa ngamandla, sabanjwa nangomlilo, nangophala sikhandaza, halaska, ayi ukuthi uyafika enhlizweni nayi kubondene man. Inhliziyo nomlomo akumeshi. Ilimi zinhle, inhliziyo imbi. Kuba njengoba ngishumayeza nje unabazana nongabakhulumisi. Cha nje ngiyasho nje. Futhi ubungabakhulumisi 2 years back namanje. Anikhulumisana. Futhi niyazana, anikhulumisana. Anizwani. Uyile nhlobo yomzalwane ongezwani. Nomshumayeli naye wakulekelela. Wama phambili epulpit wathi hayi makukhona nje umbona umdelete ngisho lokozana wangayikhuluma enhlambuluko umdelete lokho abantu abona badelete wazi wathi amen kanti wawusho nani ngekho kuma dimensions afanayo. Usho mina nobani delete you waphuma umdelete emva kwalokho your heart is still like this. Wagcina nini ngane yami ukuhlangana nomzalwane eyakomunye umzalwane eyokwenza inhlambuluko. This church ibandla nje utiti. Wahlala nomzalwane omunye uthi mfowethu ahlale phansi singabandawonye. Akulungiswa lutho la, lutho ungcono uqala amakhampani amasha. Omunye uqala igroup enye abantu abamfavor kulento kabani nobani. Kuvela kuba nama team awuthunjwe bahlukene kanje eyangapha neyangapha A no B, chief ne pirate. In the church. And we are expecting the move of God. When devil paralyze you, he will mess up your heart. Ngithena ngitshela abantwana bami ngathi na umthandazo omkhulu engicabanga ukuthi omkhulu odlula yonke imthandazo angayicabanga ngisho mina. Umthandazo uthi Lord please keep my heart. Kuyo yonke into ongangcinela yona ungcinela inhliziyo yami. In 1
lalela, ungigcinele inhliziyo yami noma izibhlungu kodwa ingabambi iqhubu. Because God works with my heart. We are robots, no. Yini esiza inhliziyo iyaserviswa. We take the bafowethu le moto esihamba ngayo nawo ohamba ngayo mungasayisi kuservice ikhipha intuthu. Ikujamela ku-entry. Even your heart, take your heart to the Lord and beka inhliziyo yakho phezu koqoko. Uthi Nkosi khonto ngicela ungilekelele kuyona. Lekelela le nhliziyo. Ngiyayibona manje siqala itayela. Ngiyayibona sinezitalanyana. Sifuna ungakhonzi ngendlela oyifuna le ngiyayibona. Futhi ngiyayibona siqala kuba nezitalanyana. If ungayinaki inhliziyo, you'll miss the move of God. Asiphakame sithandaze. Thank you. I want us all to pray today. Ngoba ukushumayela kwami ngabe ngishumayela le message. Futhi yabo le atmosphere, the atmosphere that I like, where everyone is thinking. Some hearts here need to repent. Ezinye inhliziyo la dinga ukuphenduka. Let me tell you something that you don't know. God is not your friend. Amkhoza uNkulunkulu indlela othanda ngayo. Thona uzokwenza noma yini nje. Ayisebenzi yalona. Awuzukhonza uNkulunkulu nezibi wena. Na yonke into. Kanti nisindiswa kanjani? Na yonke into. Sindisiwe. Wenza yonke into nje. Sindisiwe unomuntu. Endlini, umuntu nje kuze uphuma la nje uphuma kumuntu. Mawuphuma la futhi ubuyela kumuntu. Kodwa usindisiwe. Udla isidlo. Nomuntu. Uyangizwa lenkhoma la. Nomuntu. Uphuma, mayiphuma la uya ku. Into yakhe official between yena nomuntu. Usindisiwe. Uyadla isidlo. Ene altar lathula ngoba sifuna iaudience, asifuna we don't want saved people. Sifuna iaudience. Ngoba yabona ipulpit limoshile. Kufeda giants ukube la bathola abantu beqiniso ababakude nempilo. Siyabulawa ipulpit. Kuya fundraise. People are hungry for money. Abanye bayabasaba abazalwane. Njengoba khonza nanje ngiyasaba. Kholwa kulonyaka ngathi mina angikho right. Usindisiwe umela kushumayela khona mina. Ngishumayela every day. Lento wawuyiyona ufika la useyiyona manje. Ay content ngekho right. Namanje qethile. Unentombi nje official. Usindisiwe kodwa. Ubuya lo uthi kingdom ayalaza yena. Hela bashinda nabayaka nayada. Ayikho nje into ethi kuwena le ntombazana ohleli nayo wrong. Ayikho into enjalo. Uze kuphela unyaka wonke. Akazifike nje into i-vegetation nje ethi what you are doing is not right. You change ladies. Nalaba basinde njengoba basinde ngenhlahla. Mina will never say, he said, take win wena. Take us and loot. It's your heart. Ngaphinda uthi ivangeli satheka unalikho lasatheka univangeli khole lika Jesu. It's your heart.
Your heart is corrupt. Akova ngale seThekwini, it's your corrupt heart. Change your mind. Asama ukuvutha kuphela la. Heart. Khona umuntu uthi bengazi uzokhulunywa nje beke ngizwe so late. Befana uyisense le nto. Manje ama sense akho agejile this time. Heart. My brother, what killed the generation? Ibulawa the pulpit message. Angisho kahle bantwana bami. Not all of prophets. Akubona bonke abaprofeti abavusa uNkulunkulu who are desperate. Others are sent by God to preach truth to your heart. You fail to listen to them, you die. uNkulunkulu yokunika wonke ama option to change. Yokuthumela abantu abango IDC. People abangacele lutho. Hayi ngoba be rich. God, they can never compromise message for the sake of crowd. Even in my church, angibiza ama crowd puller. Ngibiza abantu benhliziyo. Anginama crowd puller. Mina thayila uyabalanda abantu angazi nokuthi khona umuntu olanda abantu. Mina ngazi abantu beza kuJesu. Ukube ngumuntu wesiphithiphithi ngabe niyabona ukuphithizela kanjani le pulpit. Akuphithizela. We are here for Christ. Akusi entertainment, akusi show. Fanele ungena endlini yombumbi izosetshenzwa lenhliziyo yakhe and make good decisions. Angeke uyekwe wena ufa unje. Ngoba sifuna ishumi. No JJ, no JT. We are not after your money, we are after your heart. We want to submit your heart to the Lord pure. So besimfeyilile uNkulunkulu mawufa usenje. Futhi nathi kuyobe kuvela ukuthi akaza sithuma uNkulunkulu besize eThekwini. Mawuzofa unje wena. Awukwazi uhamba nelempilo ka last year nakuloya nyaka namanje uzoza nawo la. Uqala nawo futhi uqhubeka nayo. Thina siyayibamba. Sikeje aba prophet aba strong thina sakwazi ukuphula ukutshela. Siphuma umlilo uvutha thina. Change your heart. Yazi umoya ingcwele ungikhombisa in the spirit. Kunomzana obemtraphe ngepregnancy la. Lo nyaka uSathane befuna awuphele sekhulelwe. Umoya ingcwele ungikhombisa manje zoba ngimi. Others will never understand me ukuthi ngiaddress abantu. Kodwa khona into embasizayo. Kune trap of pregnancy. Uzozama imizamo ingenzeki. uSathane ufuna ukufaka itrap ye pregnancy. Phuma kule mpilo yomjolo. Kuzo disappointeka abantu abaningi abantu ekathi bazi ukuthi right. Yazi engcono njoba kuse private kuse nje ngakazi umuntu. Phuma kule mpilo. This is not your life. Uyengizwa kathende engikhuluma nayo. Yeka lento. Qala impilo right man. God want to use you. Uzobona indlela uNkulunkulu azokusebenzisa ngayo, uzobona. Futhi uSathane uyazi ulwa nobani. Ulwa with a mighty person. Manje ufuna noma yini azokucindezela ngayo, akupress it down. Uze nomuntu uyalivusa ikhanda uthi ngeke sekulate. But the devil is a liar. Njoba ngimela ngigqoba isikhanda lesitha. Devil will never ngeke win. The will of God shall prevail. This is not the message of condemnation. I'm condemned. By the way, if you can look at my heart and you know me close, you will see. Ngikona umuntu mina sekuthiwa right sebembhale off sebekhipha idisk. Ngithi mbuyiseni la ungena idisk mbuyiseni. Ihlale la isandleni sami. Ngifuna lo ngana disk.
Kodwa hayi uthi ngizokuxoxosa ngithi right ungena disk, ngithi bring your disk back. Full force. I will love you, but I will correct you. Sesikhulume kakhulu la eThekwini. uNkulunkulu ufuna ukwenza manje action. Insuku zama practicals. Kunomlilo uNkulunkulu afuna ukulayitha la. Ozoshisa lonke le dolobha like nobody's business. Manje uNkulunkulu enganincingi bantwana bami benifaka ngenkani bese kujova ngento eshisayo ngemuva. He push you to your destiny. Lift up your hands. Let's open our mouth and pray. Father, you are God. Father, you are Lord. Thank you, Jesus. Come on, lift up your hands and pray.